Kunalama video okuthiwa ama-gold digger prank engivame ukuwabuka nje la efonini. La ubona khona insizwa nje ihambela bese ihlangana nentombazane, engabe leyo ntombazane isuke iye e-mall noma isuke iyaphi. Bese le nsizwa lena iyayishela le ntombazane. Ithi uma iyeshela le ntombazane ikhombisa ukucikeka, ikhombisa ukuthi ayikho interested. Bese le nsizwa iyajika ihambe iyongena emotweni ephambili nje imoto ehamba ngayo. Bese ubona le ntombazane lena ihobhe ilandela. Emva kwalokho intombazane uzoyibona isishintsha umqondo isikhombisa ukuthi isiyayithanda le nsizwa le. Ngaso leso sikhathi futhi ubone le nsizwa isidumisa imoto ihamba nayo le ntombazane beye endlini yayo le nsizwa befike beyolalana. Bethi uma beqeda nje ukulalana bese le nsizwa iyasho ukuthi cha, le monto obona ngihamba ngayo akusiyo imonto yami lena, imoto engiyiqashile noma imoto yomunye nje womndeni. Emva kwalokho uyobona intombazane isicasuka isidinwa, isithi usuze walala nami kanti ungenza isilima, kanti le monto ohamba ngayo akusiyo eyakho. Enye nje intombazane ngayibona ize imfuna u-5,000 impela lona wesilisa, yaze yathi uma unganginiki le mali lena ngizohamba ngiyokubophisa ngithi ungirephile. Uyabona nje ukuthi yonke leyo nto leyo iwuphawu olukhombisayo ukuthi umuntu wesifazane uyingozi kangakanani, ngoba umuntu wesifazane uyakwazi ukuba nothando oluningi kanti ubona izinto onazo, kanti ubona imali onayo ezebona ikusasa kuwe. Kodwa kuthi ngomzuzwana nje ekubona ngathi ulahlekelwa lezo zinto noma ebona ngathi awunazo lezo zinto bese iyakujikela futhi. Kusinda thina ngempela esingayinakile lento yabantu besifazane nesingenabo futhi ubukhazikhazi, ngoba uyabuka ukuthi kazi kube kuthiwani umuntu uyayihamba le ndlela lena, ngabe usewagaxela kangakanani njengoba kukhombisa ngempela ukuthi abantu besifazane bayingozi kangakanani.